Thokozani bogogo nomkhulu, thokozani igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akacela umuntu ubheka bonke abamcelayo. Le ingoma yeza TV makube usanda kusijoyina. Ngiyabonga ukuthi subscribe-ile. Namhlanje sikhuluma ngokukhuleka ngamanzi. Uzobona lapha phambi kwami kunesitsha esimhlophe, sinamanzi ngaphakathi, and then bese kune glass elinamanzi. Awaqwalanga amanzi wakhona awakaqwali. So bogogo nomkhulu, ukukhuleka ngamanzi sikhuluma ngento enjengale. Uyabona, uzobona kulesi sitsha lesi kunamanzi anemali i-1 rand. So imali ekhanyayo le, emakuthiwa imali, kufuneka imali ekhanyayo le, and then kunamanzi. Ungasebenzisa amanzi noma ngaba amanzi olwandle, noma usebenzise amanzi wesiphethu, usebenzise amanzi womfula, noma usebenzise amanzi wemvula, ngoba vele ngikhuluma ngamanzi a-natural. Amanzi a-natural lawo, amanzi womfula ayageleza, ayagobhoza, ahlezi akhuluma, axoxa indaba. And then bese-ke lawo olwandle apure nawo, ahlezi nawo axoxa indaba. And then lawo emvula abuya phezulu kumvela inqangi. Imvula ayimane ine nje ngaphandle kokuthi unomkhubulwane akhulume nathi, communicate nathi. So uma usebenzise wona, usasebenzise amanzi a-right. And then uma usebenzisa amanzi wesiphethu, abanye bathi isiyalo, abanye bathi ipetsi. So wona lawo manzi lawo a-natural ngoba aphuma phansi, so awakathintwa umuntu, awakapurifayiwa, so a-purified wona naturally. And then ke uma sowukhuleka ngalamanzi lawa, uyawadlalisa lawa manzi lawa, ukhuleke, ukhulume nabogogo nabomkhulu, ukhuleke kuNkulunkulu wakho, umvele nqangi, unande uwenza kanje lamanzi lawa. Ayakhuluma lamanzi lawa, uyakhuleka, unande uwenza kanje lawa manzi lawa. Lapho ngikhuluma kakhulukazi ngabantu abaneyithunywa, uma kuthiwa unesithunywa, kodwa isithunywa sakho yilesithunywa lesi mhlambe samanzi, kodwa esikhathini esiningi engaziyo mina, abantu engibaziyo, abantu abaneyithunywa zamanzi. Uma unesithunywa samanzi, nawo amanzi wakho, kakhulukazi mhlambe mabathi unesithunywa futhi awakaphothuli isithunywa sakho, maybe bathi unomoya, kodwa nawe uyafuna ukwazi ngomoya wakho ukuthi umoya wakho uhamba kanjani. Yiwona amanzi lawa ongawasebenzisa lawa, usebenzise ngale ndlela lena neyibani zakho. Kodwa ibani adingeka ukuthi zibe mhlambe ngale ndlela ezingayo zami. Wena ungathola esiyelo, uthola nesimhlophe futhi isibani, then uzikhanyise ngendlela engizibeke ngayo. Ucale ngesiyelo uze ngesimhlophe, then zizokukhanyisela endabeni yakho yesithunywa. And then bese-ke uma ukhuleka uyacela ukuthi bakukhanyisele abantu bakini. Lapho kusho ukuthi kakhulukazi uma unesithunywa, kodwa ungakwazi ukuthi ukhuleke nanoma ungenaso isithunywa nje, mangabe impilo yakho yabona ukuthi ihlangahlangene, ufuna ukuthi ibe pure, so izoba pure njengawo lawo manzi lawo. Kodwa ikakhulukazi uma uwumuntu wemimoya, unesithunywa kodwa ungakasiphothulanga isithunywa sakho, mhlawumbe ungakazi ukuthi kumele uyosiphothula kanjani, kodwa uma uhamba uyohlola bathi yazi unomoya, kodwa usengakatholanga i-chance noma mhlambe ithuba lokuthi uyosiphothula, uyakwazi ukuthi usebenzise la manzi lawo, ukhuleke ngamandla, ujule. And then ke isithunywa sakho sizokwazi ukuthi sikhulume nawe. La kuleli glass leli amanzi a-half. So la kakhulukazi ngikhuluma nabantu mhlambe like a normal person, like random people. So you can use this glass of water to pray for your problems, pray for your health, pray for anything that you want in life. You can do it yourself. You don't have to wait for omunye umfundisi athi bamba i-radio, thatha iglass lamanzi ukhuleke, or noma uvala amehlo mina ngizokhuleka bese uphuza amanzi. You can also do it yourself. It's easy. All it takes is to have faith. Have faith in yourself. Have faith, and then uthembe ukuthi wawena, ukholwe ukuthi wawena unawa amandla, because uNkulunkulu usiphile amandla. And then ukuthi wena akazange uhambe uyohlola, wena mhlambe ungumzalwane usindisiwe, akusho ukuthi awunawo amandla ukuzenzela into, kumele uzuthola umfundisi uzibani, upastor bani, noma umprofeti bani. No, you can also do it yourself. You take that glass of water,
pure water, and then you just pray. Uyalibamba kanje, ulibambe kanje leli glasi, ulibambe ukhuleke ngamandla ujule, kodwa kungabi iglasi lamanzi mhlambe agqwele, bona lawa awagqwalanga. So kube iglasi eli half full, and then ukhuleke ngamandla, ukhuleke ujule, and then bese ke uyaphuza ke. La sikhuluma ngomuntu ohluphekile emoyeni, sikhuluma ngomuntu ogulayo ngaphakathi emzimbeni wakhe. Uyakwazi ukuthi uzenzele kona lokhu, amanzi lawa weglasi uwenze bese uyaphuza. Mhlawumbe ungaphuza i-half, then bese ke bese uthathe enye i-half futhi kule glass leli, then bese ke uyakaze ngalo ubuso bakho. Uzobona ukuthi impilo yakho izoshintsha kanjani, izoshintsha impilo yakho, ngiyakuthembisa. Ukukhuleka ngamanzi kubalulekile, and then futhi kuyawenza umehluko empilweni yomuntu. Thatha iglasi lamanzi ulifake, then bese ke uyakhuleka, kodwa kumele wenze sure ukuthi nawe upure emoyeni and then upure emzimbeni. Awukwazi ukuthi wenze lokhu usuka emabhayini, awukwazi ukuthi wenze lokhu ubuye uthethisana nomunye umuntu ngaphandle, awukwazi ukuthi wenze lokhu nawe emoyeni unamagqubu, unezinye izinto ezasemhlabeni. Thatha lezi zinto engikhuluma ngazo namhlanje bese ke ushintshe impilo yakho. La sikhuluma kakhulu ngabantu abanesithunywa. Uma unesithunywa, unemimoya, kodwa imimoya yakho usafuna ukuyiphakamisa, thatha ikhandlela eli-yellow, thatha ikhandlela eli-white, and then bese uthathela leli lamanzi lawa ngendlela engenzi ngayo, imali ekhanyayo namanzi ngaphakathi nesitsha esimhlophe, nemese ukhuleke enkosini, ukhuleke uNkulunkulu, ukhuleke uMvelinqangi, ukhuleke ethunyweni zakini, edalwa zakini. Uzobona sizokukhanyisela, isithunywa sakho sizovuleka, sizobhoboka, then bese ke siyakhuluma sikutshela ukuthi sifisa 1 2 3 ukuthi ukwenzele kona. La iglasi namanzi, sikhuluma la ngamanzi wokushintsha impilo yakho wena. Uma mhlawumbe ugula ungazi ukuthi kumele wenze njani, mhlawumbe ngaphakathi unama-pain, ongawazi ukuthi ama-pain abuya kuphi, ungazi emoyeni wakho kungekho right, emoyeni wakho kungekho kuhle, emoyeni wakho ukhathazekile, uyakwazi ukuthi uthathe le glass lamanzi uliphuze. Ngikhuluma lawo mhlawumbe ngaba umzalwane usindisiwe, like umuntu okhulekayo nje, awuzwani nezinto zesintu, awuzwani nezinto zamakhambi, awuzwani ney'thunywa, awunakho khona lokho. You can still take that glass of water and then drink it. After you have prayed, you pray, and then you drink the water, and then after that you wash your face with it, with the remaining water inside there, and then bese ke impilo yakho uzobona ukuthi iyashintsha. Futhi ke lokho kubalulekile ukuthi mhlambe uma ungakwenza ekseni, uma uvuka nantambama mhlambe before uyolala, both these waters ungakwazi ukuthi uwenze ngendlela engisho ngayo, mhlambe ekseni nantambama, ngaphambi kokuthi uyoba busy ngezinye izinto zomhlaba. Gama lami uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Mina ngitholakala eGermiston eGoli, kunamba ethi 084 972 9634, 084 972 9634. Thokozani.